Nazo-ke Buddha TNT angiyibekile phansi ngiyabhaquza ngibanga umsindo. Akhalethela ngihlula namhlanje ngihleka ngisineki ngeke ngikwenza ukuhlameka. Ngiyawusebenzisa umqondo kunzima ngiyahlanganisa. Ngiyamziba lo muntu ongilibazisayo kube ngathi angimazi. Kwenzeka noma yini esikhalipha ungesi ngingenelela ngikhuthuluza. Angishiyi lutho kusala ugunquluza. Angishiya kucobele kushaya umoya angikhathaze ngiyaqeqeza saqama phansi ngisabasokisa ukuwa kwakho uvuka komunye egenqigana. Bayazinikela ke ushikashika umgoli kuthi bayophelela ekhuluku. Aliqhubeka iqanqanqala izinto zabantu mina ngangithathe kancane lekhipha yonke ngenkani selikhanula. Nginokuthola isikhathi eside ngibekezela udoda nguthathe ngiyawubuyisela emgqomeni. Ngibamba iqine ngayiholela ithukuthuku zami kholo utholo ngihlula noma ngalikho kanjani indoda ayikhali. Sebenzisa isibindi noma ngibitoza ngeke ngidlala ngaleli thuba ngilibamba kwezikhali zamantongwa. Ngilwela ukuthula isikhizi sezandleni zami ngisifumbethe ngiqinisile ngodlezi ngisiphethe. Ithemba lingakulahleki uma kusakhona kwazi ukufaka ephaketheni khona abantu abadinga ukungangalokho ukuthola uthi wena kukunelisa. Umuntu ongena esikhaleni sempumelelo yami ngabe ngiyathithiza futhi angizazi ngifonani. Phambili ngijima cishe kusala isithunzi ngiyosangithola ngasithela. Ngeke ngiphumule ngoze ngihlale phezulu la impilo ebudofodofo yazi nawo vesani uyithole. Ngiyayijulukela ngohlezi ngiyangqo noma nganzima ngilimala bengijikela ngokhala ngithulise lento izokwenzeka. Impilo yami phazile ngihlanganisa ucwezu nocwezu ukuze ngithole ukuthula. Ngaphika ukuthi bekwe ingcuce bengiyiqhuma ukubona sekucaca ngibhekisa phansi phezulu yozigamanxe. Ngaze kuphuma ilanga ngikuchazela mase kuthiwa wena uhlanganisa lamagama ungakhubazeka. Into ongayazi ngiyasebenza ngisiqashile umina ubasi la. Ndawuzile ukuzovakasha ngiyazifaka ngivolontiya. Manje ngiqasida uphenduka isithipha phambi komlungu wakhe mgqilazi mfuku ofisa. Futhi ikhandi sebenzela umuntu ongancengile. Awukhalazi ngalutho awuyikhethelanga ukuya ngaphakathi ekhabetheni okuphoqile. Yawuhlala ulengisa izandla ungawusizo lalutho. Endleni ngikhule ngisifaka isandla ngihlanza izitsha ngiyakazeka ngizophelezela abantu abazophila umsebenzi wami wokuqala engqondo komzali. Wangikhulisa ngihlezi ngiqoqa ngedolo ngicela ukuba namadola. Ukubalekile uhlezi ungipha isizathu sokuphila ngisho kunzima ngaze ngicabanga ngikhehlela ibhakede. Ngibonge ngiqhiwa ngiphaphanga ngikwazi ukubukela omunye umuntu phansi. Futhi angicaka uqhoza sibamqhoqhoza waphenduka isithipha. Ukhuva lohlezi lidamba beliqhomboza lipotshuke. Yokhama impilo mayijahi ngizacese. Kebe ngabukhokheli kwakutheni zefaka isikhotheni. Wathi ukubabona behole kuseni kukuningi kephaketheni. Wazi kahle le ndlela iphelele emathuneni. Bawasalela ubuhambana kube ngathi unebhati mawuthi yakhuluma emlindelweni bayakuthuka emndenini. Uzibuze kwakhala nyonini inkankani isicwacwa sakulandela uhlezi usenkingeni. Ngizingene zongifakela izwaci ngosimama ngathwele ngidlodlobala. Impumelelo ngiyithole kulikhuni kunenzondo. Kungekho lithe ekhabetheni namagundane secabanga ukuthutha. Ngeqiniso likamdali solalahlile isipuni siyabuyela ukuyokhaqa ngikhala iplate ikatala kaze lale ziko. Yashisa insimbi la ngaphandle indlala ibiya kwinhliziyo sebendulaka abacasukile benze badlulundela abakhathele ukuciciyela. Umkhulu uthi naye akathandi ngeke ahlale kunjeni uyacikeka avuke nje bomvu uyolala kanjani. Bathumbisha benekhala kungekho lutho esiswini umlomo uphashile ukulamba. Ingakho inzola labo yayingapheli endlini bambone evemvane ngaphakathi bekisa inkweta etafuleni kanti ngaphandle yancinza ishishi boya. Angibasoli mase beqa qoza angikwazi ukuthula ngisho lutho ngizokukhuthaza nkonzima. Awukho amasa kulesigameko banika abafana into yabo mase befikile. Ngiyakoloza mabefuna amaphupha ami ngilwela ukwafeza ngifinqele ngiqopha umlando. Ngisaphila abaningi omrap abajika sebeyiqalile. Bayasho sekuyakhathaza ukwenza into engekholele bajaha impumelelo. Khona uthelo ngihlula ngizimisele yangilile ngiyazamula ngibopha ibhande. Hlanganisa izandla sekuhlwile ngiyacela baba ngiphe somandla. Isu lokunqoba ngawuzela umhlaba
ngiyabhema ngobuso itafula phambi kwezitha zami hluleke noma seyivuvuzela bayibonele bona ngebelungu ngibe ngigibele ekhanda impumelelo iyancikisela abantu bayakhetha ngikwazela dala ngayiqala lento ungafuni ukuzwa lapho ngiyavukuza ngiyashisa nginkwezela yokusiza ungangidleli umona ngiyakubona iyavukutheka kuphuzeka kade ngangigijima ngijahile ngihuzuka kunzima la ngikhona usukunenhlanhla uma ukhethiwe kuhluleka inkunzumalanga uma iphalaza izudla umuthi nje kunxapha uzomnxamalala ngathi idlozi lemdungiselela mlangigidela indlela zami ziyafezeka sengiyaqala ngiyazuza khuluma kuzwakala basangizibi ngifika nomqondo ophusile ngisashawa amahloni bengiyisifihlo kwami zekezeke mangisakhona uzongithola ngisobala angivuma ukuhlulwa yilutho ngeke ngihlehle noma kulikhuni nama ngizenza umqondo ongihlohlayo ngiyongiphica kabhududu ngiqoqa khala kuthola ngihlolayo inkoqo ngiyivula zingekho ibonana lethe inqwaba yemali ngathi ngumayibuthi ikweleta ngizenze kuba mdanzi amasekhokho ndlela engikhuliswe ngayo nginani ayikho inkinga ngophila ngizamela uqondana igama lenkosi kohlangana ngeke ngithwala ngempilo yami ngabe sengifuna ukuyisola noma kuthiwa ngithawula ngengilahle namhlanje ngifice ngisakwaqula izola ngihlulekanga bekhona ulwazi kumele ngilifunde yabequlula impendulo ngifuna ngize ngiyithole nezincazelo zakhona ngazibonela umpangapanga mangisaqiqa nebhuku egcwele iyali impilo ngiyayihlonipha ibusiso zehlela kumele incwadi igcwele ngangidlela umona impilo yobukhazikhazi yangifanela bona nyanyavu lemoto ngihlale kwisithabathaba ngithola embhalo u4 kwibalcony umfazi unyathela ngabantwana umuntu lala phenduke ngazumeka kanjani ngihlupheka ngeke ngivuma ukuhlulekile amagama adume ekhanda ngigqugquzelayo yasebenza ukuze ngicebe ngibe isikwili ngendlela zokukhanya iqhinga lizozakha ngesikhathi sami sokuqala umthandazo uvela kuvaliwe amaphupha ayenzeka umnotho onamandla uthokozisa umoya wami ngilutho ngaphandle kwababa ngiyakhuleka nginethezeke abangikho la ngibele ukusaba ukuthatha iqathele phambili ngiza nginensa nensangi ngibambile nensuku ziyahamba nginakile sengivukile emaqandeni sathane yangisaba kadlaleli ngala uyazi sekuyimini omenza isilima ngemkhwathaza ngimtarele mfaka 2 feet awe 6 feet engabusavuka mphela ndaba starring sesifikile Ghost Rider yaza ngenzela uthi yayifanela nesitabane bese ngikadla ngiyahlasela kube ngathi nginodlame hlehla mfazi kuba buhlungu ungabukeli kohlazemula umzimba le ndoda ngishaya iquleke idlika izikhihliza amagwebo okweqa amehlo ngisho ngathiwa kuyisikora kanjani abhaqiyo sangenzela ukuhlekisa sangaphenduka isiwula uma ukuhlulwa yiluthuni umsenyukela ngiyanyathela lo myasikhulumela amakumele yangisona isimungula ngikwazi ukuthula kuze kweqe ikubonisa indlela yokufikisa la uyakhona mawungeke uziphikise amagama engiwaphimisayo ayakha ayaphilisa mawuzimisela uyawezwa aloliwe abukhali kembe ayisikela kwelinonile cindezela into zabantu ukulimaza nazo-ke mayisho kumina isho kuwena TNT The leaks are you